uNkulunkulu asinemandla kuyaloza. uNkulunkulu unenhloso ngabantu bakhe, noma unenhloso yokuthi ibandla lakhe likhule liye phezulu. Ayibonge bangcwele. uNkulunkulu unenhloso ukuthi ibandla lakhe lingagcini lifa. Engakho lokhu lithi iBhayibheli asakheni umzimba kaKristu. Umzimba kaKristu maswaka uma sila thina njengenhloko zakuleli bandla. Nina nani nifana nomzimba. Umzimba ngubheka unekhanda, namehlo ekhanda, nomlomo nendlebe, nakho konke lokucabangayo. Kwehle kubheke ezansi kuze kufike ezandleni. Izandla zineminwe. Ukube iminwe ayikho, ngabe izandla zikwazi ukubamba kahle. Amen bangcwele. Ake sithi amen. Amen. Lokho kusho ukuthini? Kusho ukuthi nobani ebandleni uyadingakala. Wena ungayibona ulapha ya. Ungayibona ulapha uzibona ngathi awubalekile. Ubalekile kodwa mhlambe uyisithupha. Siyadingeka isithupha enkantolo. Ayibonge bangcwele. Uma ngabe nabo bamnqubo sebekubambile mabeginqisa lapha baginqisa ithupha. Akaze ngezwe kuthiwa ucika icala. Isithupha sinendawo yaso nalapho unishama ID bekufuneka ithupha ekakhulukazi. Umunwe nomunwe unendawo yawo. Ayibonge bangcwele. Sesiyasebenza mphethe izembe lami ngiyagawula manje. Ugawula amaqede sesile ngoba ngizwile ukuthi inkosi izophuma nayo ngizogawula. Sihamba ngendlela okuyiyona njengamanje. Amen. Akendlela ubaba ubembezele laba bantu ezosebenza nabo namhlanje. Njengozakwethu sibambisana nala emsebenzini kaNkulunkulu. Uyongibizela bona nje. Amemeze. Labe sibacela bezohlala lapha. uJesu wami uyaphila Ayibonge bangcwele. La ebandleni ngala usibeke ubaba uMpanza ungumfundisi. Ayibonge bangcwele. Emabhuyeni. Haleluya. Amen. Sembu ukuthi kuyasebenzeka. Sengiyaxolisa ke Thabekhulu ukuthi thina sithi sila wena usule endlini usushiya abazalwane njengomelusi. Angihambi kanjalo masekhona kuze kuphume thina sishiye wena nebandla lakho. Thina nje sihamba kakhulu siyashiya sizolishiya lenathi silishiye kunini ezandleni niphushe umsebenzi. Amen bangcwele. Sesisho ke sithi umfundisi lo uMpanza ngale emabhuyeni
ngenkosi nomusa amen sesimgcobile nisaqeda njengamanje sizobeka lana noma sizogcobana ngibama eduzane ayibonge bangcwele azokwazi ukuthi angithi abaphakame kodwa ayihlalane ubaba umtshali lo nomama wakwakhe sizothi ngoba ubaba uMpanzi usengelile ekufundiseni ubaba umtshali ade umfundisi kodwa namhlanje siyamphakamisa siyamsusa ekufundiseni uyangena ukuba umongameli namhlanje ngale emaqhekane esebenza khona ngibeka ithi ngizozwihlombe libheke umuntu yaza ngakalizwa ngingakakhulumi kade-ke babumtshali size kuwe nje kakhulu ukuthi siyakufaka ekutheni uNkulunkulu namhlanje umphakamise emagcekane uzosebenzisana naMpanza njengoba vele simthole nisebenzisana nomama ekhona kodwa ake siqale sidedele izwi ngoba ukukhuluma kwethu akusizi lutho kodwa ukuphakamayo kukaNkulunkulu ukukhuluma awufunde baba umtshado uxolise nawe sengufaka mangisebenza nawe mtshado akuthuma abanye abantu engakho ngithi awungene ezweni. Amen-ke bazalwane. Ngicela ukufunda naye imbhalo Timotheyu wesithathu siqale kubheka kanje okufuneka kwabazokuphatha ibandla nakuba dikhoyoni. Amen. Likholekile lelizwi elithi uma umuntu efisa isikhundla sombonisi enqanele umsebenzi omuhle. Ngakho umbonisi umele abe ngongasolekiyo indoda emfazi munye abe ngokhuzekayo oqondileyo oziphatha ngokufaneleyo ongenisa izihambi onesu lokufundisa. Amen. Amen bazalwane. Amen. Selishilo izwi lenkosi ningasondela nani labafundisi abasisebenza la ezansi. Selishilo izwi baba umtshali njengoba selikhulumile angazi nomkhona incwadi esasele nicabanga likho bafana basenkonjani selikhulumile izwi njengoba selikhulumile ukuthi likholekile lelizwi lokuthi uma umuntu enqanela ukuba umbonisi liyachaza uPawuli la uhlaziya izinto uyabheka ukuthi ekholweni kunezinto ehamba iphazamise ukholwa endleleni ayibonge bantwana uthi umuntu mabe ekholwa makabe mfazi munye ayibonge bangcwele akwazi futhi ungenisa izihambi ayibonge bangcwele lize malikhuluma ngelinye nalo futhi ade likhuluma lithi okwazi futhi ukunakekela umndeni wakhe ayibonge bangcwele lithi ungalinakekela kanjani ibandla usahlulwa ukunakekela umndeni wakhe yazi leyo nto yenzeka mhlawumbe nabo mama nje njengoba ngale ephandle ukhuluma kwabasikwazi abafundisi sila endlini yesonto okungenzeka njengoba ngimila uMacila ade ekhuluma ukuthi ekhaya ngiyahluleka ukumnakekela omama basabuki yena uBishop wabo sebebuka umuntu oyisahluleki ayibonge bancane kodwa ngikho lapho ngifuna ukusho lonto le ukuthi uma ngabe umuntu engakwazi ukunakekela umndeni wakhe ngampela uyahluleka ukulinakekela ibandla ayibonge ngizokudedela mamncoko ukhuluma wena bona ukuthi ufisa ukukhuluma kahle hayi ngoba kuyini ngizokudedela nawe uzoyala la kancane ngela sibheka ekuthenini baba uMantshinga nawe mamanya ayo yiyo nje bamtshale bamtshale nawe mamumtshale
sibuka la ekuthenini ukuhamba kwenu nibadala nizohamba kahle enkosini uNkulunkulu anisize endleleni yenu nimmeme iyavuka imimoya la baba usahamba endleleni nawe mama uthola ukuthi lapho usugcotshiwe usungumholi kuvuka indlela eziningi ngiyebuka abaholi khona abaholi othola ukuthi mesegcotshiwe sithi simgcoba nje agcotshwe nasemkhandlweni noma agcotshwe nasemphakathini uthi uyabheka umsamo kufanele ngabe buka special njengoba kunenkonzo yephasika ungabe bakhona abaholi uthola ukuthi akasekho yini indaba ukukhola kwakhe noma uthe gcotshwa waphakanyiswa ebandleni noma waphakanyiswa uNkulunkulu nangasekhakubo noma nasezweni akhele kulo uyaphakama futhi ayibonge kancane noma ungasebenzisana mkhulu nomkhandlu noma ungasebenzisana nomphakathi vele kuhle kodwa konke lokho kodwa okubalekile njengamanje usuzolusa izimvu kaNkulunkulu ayibonge bancane khani-ke umelusi engabibikho kube izimvu zodwa zizowadla amasimu khani uma kuthi kuney'nkonzo ey'khona ungabibikho sizobe sinawe khani kwenzakalani iy'ngane zakho ukuthi nazangiyiboni kahle khona la iy'ngane zakho osuzokungathi uyayidela khona kokunye unikele kodwa ubheke umndeni kaNkulunkulu kakhulukazi siyakhulekisa nje kamnandi nawe mama amen mama amen mama suzothi uma ukhuleka mubu uyikhulekela umkhuleko wakho kodwa ukhulekela ubaba amen uthi uNkulunkulu azamsize aliphathe kahle ibandla likaNkulunkulu nanokuthi likhule ayibonge bangcwele nobaba uzokhulekisa wena ayibonge bangcwele ngoba njengoba ezoyihamba le ndlela kukhona izimo ezizovuka endleleni kodwa uNkulunkulu uzomsiza amgcine nami njengoba ngilapha phambi kwenu leli bandla akusilona elami kodwa ngazi into eyodwa uthi likaNkulunkulu futhi uma ngaselona lithi liyavuka lithi liyalwa lilwana nami mina ngilwi nanalo ngoba uyele eceleni uma ngabe bebona bethi bona hayi abezukungihlonipha ngokuthi ngimncane iyavuka leyo nto ebandleni bafundisi bami uthola ukuthi abanye babheka ukuthi fanele uzuthwala igqoko ube mkhulu uqhakaza ube bese kuyima bekulalela kodwa-ke ubuyele eceleni uthi Jehova kahle kahle angivele zona iy'khundla mina ngingumntwana kaNkulunkulu kungifice ngihamba lokhu ngendlela ayibonge kancane banza uzosebenzisana nekhehle yazobhalula uzosebenzisana nekhehle ikakhulukazi okuningi laba abafundisi laba nabo zakwena obabuhlabathi nobabumtshati bazokulandela kuwena wena umuntu ozogijima kakhulu wena umuntu ozogijima endaweni ukuze likhule leli bandla wena umuntu ozokugijima usebenza umkhulu uzosebenza kodwa wena umuntu ozokusebenzisa kakhulu ukuze likhule thina sizobona ngebandla ukuthi kuyasebenzeka ngaliyana ayibonge kancane ayakuthi selenzela kathi uthi ubeka bese siya bakhule kodwa bomama bengithe ngicela niphakame angizwa kahle lento yokuhlala bengithe ngicela niphakame nobawumama seningishintisa-ke manje ngizothetha phela khuluma futhi uyabonga nkulunkulu uthi hayi nawe izwi alisekho ake sizeni-ke bomama ngathi eyeni inkonzo seniyiqedile mnanje seniyayekelela wesisane ake sisenisonke bomama nani bafundisa sikhulekele naba asebezoqala uhambo ngendlela efaneleyo omama babaholi kakhulukazi abake besondele beye ukuhlala phansi belala abake besondele sizokhuleka sikhulekele naba omama nobaba behambe uhambo lukaNkulunkulu hambani
sisahlabelela kanje okunye siyakhuluma okunye bese khulunywa nje phezulu kodwa njengoba sisahlabelela nje hayi uLwesine aluvuke mkhokheli angisho ukuthi lufike alube khona uLwesine ngaleyana lube khona kakhulu lube khona ngoba omama babaholi yibo futhi abaphinde futhi bengaluhambi uLwesine alube khona uLwesine malungekho ekhaya uzophuma uhambe nabanye omama ngoba le joyini ayinqabi muntu ingena nanoma yikuphi kodwa nje alube khona uLwesine ayibusi inkonzo yaLwesine ngale ekhaya ikakhulukazi ameni bangcwele nathi sesidotshiwe yabona kuze ukuthi angisuse isihlalo nginilalise phansi noma ngidilize phansi ngoba inkinga la ikhona mase sidotshiwe siyaphakama kakhulu size sigcine sikhohlwa indaba yebandla size sigcine sikhohlwa umsebenzi kaNkulunkulu kodwa bese siyaphakama siyaphezulu nento ezize zithi ngalokuyitshena ameni bangcwele kodwa masithobeni kakhulu sehle kakhulu sithobe silalele sizwe senze umsebenzi kaNkulunkulu amen ake sikhuleke silule izandla abawethu namandla uNkulunkulu nabo bantu abakhomongcwele bezohamba phansi kwabo ngegama lenkosi yami uJesu Kristu ophila wasezwa babusisa mongcwele endlela abazoyithatha hamba nabo uNkulunkulu manje uvuso wakho umsebenzi uzakwenza Jehova igama wena uqalile uJesu ufeza ngegama lenkosi siyabakhulekela ekuthola phezu kwabo bekugqobo phezu kwabo ngegama lenkosi yami uJesu Kristu anisa mongcwele lapho usathane azovuka kodwa mongcwele thulisa imimoya zovuka banika amandla endaweni yakubo nakuzizwe bezizwe behambe ngandleni abaphiwe wona mongcwele ezulwini akama Jehova ukwenzela umusa nothando nokungcwele bakho nemasimulo konke kuvela kuwena ngumusa nothando hana nabo-ke uNkulunkulu lakheke lakhe ibandla okwathi ufika kuPetro wathi abantu bathi ngingubani waphendula uPetro wathi bathi nguJesu wathi phezu kwalo leli dwala uzokulakha ibandla lakho lamasaka eHides awasenamleshula yebo mongcwele nabo-ke sebemile phambi kobuso bakho yakhela ibandla lapho bekhona uvuso wakho umsebenzi egameni lenkosi yami uJesu Kristu bese kuthi amasaka eHides angaleshuli liphakame likhule njalo ngomoya ongcwele ovela ezulwini kuze bephakade naphakade amen umsebenzi oyabona
Amen bazalwane. Nginibingelele egameni likaJesu. Amen. Ngizongena kwimemezelo kaNgcwele kafishane. Angizukuthatha isikhathi eside. Ngicela bekuthi ukuhleleka bazalwane ngoba kubalekile ngizokudlulisa imemezelo zethu azizinde kodwa ngiyafisa nje sonke siphume sizwile amen. Unyaka wethu ke la ekhaya soqala makudlula iphasika bese futhi ephasikeni elilandelayo bese sithi siyawuphetha unyaka. Haleluya. Amen bangcwele. So sibandla ke kuhleleke kanjalo asihambi ngokuthi unyaka soqala ngoJanuary soqede ngoDisemba. Amen bangcwele. Ngizofisa nje ngoba sesidlulile enkonzweni yethu enkulu yephasika sesizongena ke kwezinye inkonzo esinazo enyakeni u2025. Inkonzo ke zolandela abathandekayo inkonzo yabasha. Amen. Inkonzo yabasha sebengikeleka abasha ngoba bengifuna lolu suku izoba mhla ka29 ngoJuni bangcwele inkonzo yabasha. Bese kuthi ke inkonzo enkulu inkonzo kaJulayi yona izoba mhla ka26 July. Amen bangcwele. Ngicabanga ngoba sihlangene nje kukhona nebranch yasemacekane inkonzo izoba khona la ekhaya lapha esikhaweni mhla ka26 ngoJuly. Amen bangcwele. Ngiqhubeke futhi bazalwane bese kuthi ke mhla ka29 kuSeptember mhla ka28 kuSeptember sizoba lenkonzo ngesivuno kodwa ngaphakathi kwalendlu yebandla. Haleluya. Bese ngiqhubeka ke ngekota noma ngo10:04 sizoba nenkonzo futhi enkulu inkonzo yomama izoba mhla ka18 October. Bese ngiqhubeka futhi ngoba ngeke ngimemezele mhlambe inkonzo zesidlo ngoba siye sizenze nje ngeke ngize ngimemezele la. Bese kuthi ke bangcwele enye inkonzo esoba nayo inkonzo yehlahla iyoba mhla ka16 kuNovember. Bese ngicela ke bazalwane ukumemezela lokho okulandelayo ngesonto elizayo iexecutive icela ukuthi kube nemeeting ngo9 mhla ka20 mhla ka27. Ngiyabonga bangcwele uNkulunkulu asibusise. Amen. Ngizolibonga ngizolibonga alibonge igama lenkosi baba. Ngiphinde ngibingelele sekusile. Siyabonga baba umtshado isimemezelo. kuJuly besithe sibambe i-meeting ngonyaka odlule 29 December. Savumelana ukuthi uPress Mbambo uzobe eqoka ngalelo langa ngo July. Ukuze ngiphakamisele ukhosi ngiphakamisele iphuzulu lokuthi abazalwane kufanele bazi kusenesikhathi ukuthi bangasebelungise mhlasimpe amasenti angakanani bathandekayo ukuze inkonzo leyo yokuqoka abakubambe beyimpumelelo. Haleluya.
Haleluya ke bazalwane. Bekuyilokho baba uSonqandile ngiyabonga. Amen. Izulu lavulika. Ebekade sibhekene nawo kusukela ngosuku lwangolwesine siza emkhulekweni. Ayibonge bangcwele nenihlanganisile nakuhlanganisa nawe osebenzile wafaka iqhaza walekelela, siyabonga. Ayibonge bangcwele ukufika kwakho nje kube intokozo enkulu ukuthi ube khona, wahleleka wayeka indlela zonke. Abanye bane ukuthi makusukuyilama umuntu akhumbule ihlobo athi ngisawubona ihlobo, kodwa thina sikhethe owethu umhlobo unguJesu. Ayibonge bangcwele. Ngiyabonga kakhulu kusukela ngolwesine sinawone kwaze washaya uLwesihlanu. Ababekade belokhu besebenza behla benyuka, nabakade bekhempile bethe nje hayi sisuka nemithwalo yethu, sisuke emakhaya size sifinyelele ezweni lesethembiso sizohlala endaweni kaNkulunkulu. Ayibonge bangcwele, siyawubonga wonke lowo msebenzi lowo, ngoba noSathane uyavama uqhamuka mawusekhaya aphazamisa. Siyabonga kakhulu ukubambisana kwaleli bandla ukuthi nje kusukela ngolwesine nangolwesihlanu kwehluka kwenu. Angisezukubala ngihlehlele emuva, kodwa ngizobala kusukela nje ngolwesine kuze kuzoshaya inamhlanje. Lokho okwenzile usakhumbula bekuyikhona bekudingakala enkosini, ngoba ngenzeka ukuthi wena wenze lokho nomunye wenza lokho nomunye wenza lokho, kodwa uma ngabe ubukwenzela inkosi ilokho ebengithi ke mphakamela ukuthi siyakubonga namhlanje. Ayibonge bangcwele. Sibonga yonke inkonzo nje nabashumayelile nabo bonke intshumayelo zibe kahle. Siyabonga wonke umsebenzi nogqoka ke futhi nagqoka kahle ke nimshayele uNkulunkulu ihlombe. Awu amen. Siyabonga kakhulu umsebenzi wonke nabo bonke nabaculayo nazo zonke inhlaka zonke nje. Siyabonga lokho nje ukuphumelela kwenu sibe senkonzweni lephasika. Nizophindela emakhaya ke niphindele ngokuthula. Kwasho mama Vilakazi ukhuluma wathi njoba nibuya le ngaphandle lentithini, nami ngiyayithatha ngiyifaka phakathi ukuthi njoba sesephasikeni sesibuya phela sihlanziwe ngegazi lembala, akube khona ushintsho oluba khona. Ayibonge bangcwele, likhule kakhulu ibandla njoba lingaka nje. Nginethemba ukuthi lisazokhula kakhulu ngoshintsho. Ayibonge bangcwele njoba sesile nkonzo lela. Ngiyabonga wonke umsebenzi kakhulu. Ngabe ngiqamba amanga ke mina ngakubonganga Mvoka Nyambozi. Ayibonge bangcwele. Andike nimshayele ihlombe uNyambozi. Yazi bazothi angudedele nawe uyibingelele labazalwane ngesingawe ke sesizingana. Ake kunike Nyambozi. Akuphefumule nje ubingelele isizwe. Ubingelele ungazi ukuthi ngafika ngaba yinje ngathula, kodwa ngibatshela ukuthi kuka nomuntu wayishilo wathi yakhe iphatha ufuthi, kodwa manje asasimdedele nhlobo efuthi. Hayi Nyambozi awubingi nangizale nje bese nami ngithenga iqoqane. Unikele lithu.
Asazi uyovedela zobanika. Sanibona. Ninjani? Siyaphila. Amen. Cha nami ngiyajabula. Ngiyabona phela umsebenzi uhambe kahle. Hayi siyabonga. Lempatho nje la yala ekhaya hayi. Inhle kakhulu. Amen. Ngifike ngixoxela umama ekhaya. Ngifike ngixoxele impela ngoba naye usephasikeni ngizozama umshilo umqondo ezongena la ekhaya. Siyabonga Nkosi. Uzoshitha umama umqondo, uzoshitha umama umqondo ngoba kulandela yena unyambisela. Sihambisana naye. Siyabonga nje wonke umsebenzi omuhle bakithi. Nami ngibonga kakhulu. Siyazi mhlawumbe ukuthi khona bangaphumelelanga kodwa kulabo abakhona siyabonga kakhulu wonke umsebenzi nangomnikelo wena eniwenzile phambi kwenkosi uNkulunkulu uzakubusisa ngawo. Amen bangcwele. Mina okwami bekuthiwa ngibonge. Siyabonga nje inkonzo yonke yephasika sibonga ukuthi uNkulunkulu nalokho ukuthi nje uNkulunkulu usizile. Yazi khona lento le uthola ukuthi nithi nisahlela inkonzo yephasika uthola ukuthi vele kugula umuntu avela shona noma vele kwehla ingozi. Asazi nje masiphuma ukuthi sozwane emgwaqeni njengoba ama-red ade ehlukene nanawo kodwa nje siyamnethemba uNkulunkulu ngoba besikhulekela nalokho ukuthi makuthule lowo moya abantwana bakaNkulunkulu behambe beyokhonza uNkulunkulu bekhululekile. Asiphakameni-ke bangcwele. Kodwa angilizwanga izwi lokuthi mase kuphela umthandazo bese niyahlala niyalinda ubeka deshini emezeni. Mina bekubonga kwami nasiphakame bese sibonga uJehova sikhuleke sona. Siyabonga uNkulunkulu nasemakhaya esiwashile bekukhona wena uNkulunkulu ngongcwele ke sithi siyabonga nali ibandla lakho
sezohamba libuyele emakhaya Jehova libusise ngamunye ngamunye mongcwele abalungileyo bese uvula iminyango ebikade ivalekile. Sibonga amandla akho ukuthi sizwile umkhona wakho kule ndawo. Sibonga ukuthi sisukile sahlela endaweni yombumbi maqede safumana insindiso. Babalungileyo igazi lakho lehla laphalala qede lasindiswe lakho ibandla nani ibandla lakho selibuyele emuva mongcwele namabandla onke abuyela manje emuva. Uyehla umoya ogcwele uzothatha yawo indawo. Baba sidlulile enkonzweni yephasika sezwa amandla akho njengombumbi mongcwele sithi uphakeme kasambe nawe imihla yonke. Nkulunkulu ugcinile lakho ibandla ugcinile nabantwana bakho besazodrayiva emgwaqeni bebuyela emsebenzini abanye bebuyela emakhaya noma besuka emakhaya bebuyela lapho ababuyela khona. UJehova uthulisa izinto ozohamba nabo indlela yabo yonke Nkosi befike bephephile emakhaya. Silikhulekela izwe lakithi liphethwe mongcwele abaliholayo elikelathi izwi lakho asibakhulekela abasiholayo ukuze kuthi ukukhonza kwethu kuzoba kuhle. Mongcwele siyabakhulekela ababaphathi bezwe ukuze ukukhonza kwethu kuzoba kuhle noma behlelela izinto kwethu noma besakhumbula ukuthi khona inkonzo kaKristu besibikalela ithuba. Siyabonga kakhulu sithi bayede akekho uNkulunkulu njengawe ungathi lingavama mongcwele nabantwana bezophindela ezikoleni. Siyabakhulekela Jehova thulisa imimoya ezikoleni mongcwele imimoya evunguzayo bese phakama umoya engcwele uhlale nabo bethi abakufundileyo bekungadedi kubona ngomusa nothando ovela ezulwini nangomngcwele nangenkazimulo kuzobe phakade naphakade. Amen. Siyabonga Nkosi yamakhosi siyabonga